Sanibonani babukeli, yilo champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyiMafikeng, hayi heartbreak, ngoba niyazi ukuthi inhliziyo zabantu zibovu, zikazi, zilimele. Khona bephulwa, khona basazophulwa, khona bephukile. Ngikhuluma nawe. Hey, ungavumi ukulandela wengane kama. Buhlungu phula inhliziyo. Abantu ke bayabhala. Namhlanje sibhalelwe obaba lana. Ubaba uyasibekela, angachithi isikhathi mangingene kuye ubaba nizizwele. Sanibonani eClassified, I mean eMafikeng. Angelidaluli igama. Kodwa kukhulu engibhekene nako. Ngephulwa eminyakeni eminingi yadlula. Ngiphulwa intombazane engangihlalisana nayo. Le ntombazana sasibambisene ngokuzwana. Kukuhle nje, kungekho into esihluphayo. Saze saba nengane. Besihlalisana khona la eGoli. Angisazihlalela le emkhukhwini eAlex. Sethema sesinengane. Lengane eyinezinyangana nezisithupha. Ngaba nginayo ke enye intombazane engangithandana nayo eceleni. Ukuthi zafika kanjani indaba kule ngihlala naye ngazi. Kodwa sayixabanela kabuhlungu nje leyo nto. Ngalelo langa kuzavuka kube nesigameko. Saxabana ubusuku bonke ngizama ukucacisa. Kwabe ngathi uya understand. Ngavuka ngaye emsebenzini. Mangibuya. Hey. Mangicabanga into ngabuya yenzekile endlini yami. Namanje sangikhalisa. Ngabuye esakaze kwaSani phansi. Ukudla kuchithwe phansi, wena ama-rice, wena yonke into ivuliwe yachithwa phansi, amathina asikwa alahlelwa phansi, inyama yalahlwa phansi. Kuyiphihliphihli endlini. Naku-ke okwangilimaza kakhulu. Hey, kunabantu abakhohlakele ngaphandle. Kunabantu abakhohlakele ngaphandle. Ngani mangivula ifridge. Ingane ngaphakathi efridgeini. Yazi inhlahla leyo ngiyabona kwangadalanga ephumile nje, kusho ukuthi ingane wayifaka nje mayiphuma endlini efridgeini. Ngoba ngathi mangifika ingane seyiyazwela ukugodola and bese iqala futhi ukunqamukelwa umoya. Ngayikhipha lapho kaphuthumisa esibhedlela ngokusheshsha. Nangempela yasizakala ingane, yabuya yaba right. Ngikhuluma nawe nje indala, angaze ngayitshela lo daba. Ngamthungatha umama wayo, lutho ukumthola. Kwahamba iminyaka. Ngikutshela ukuthi lo nyaka lo wes 24
ngezwe ngandlishananye ukuthi ubonakele eMpumalanga. Ngabe sengicela lo muntu wayimbonile okusho ukuthi omunye umfana wabafana engangisebenza nabo. Nangempela wangisa lapho la wayimbone khona ngoba seyisebenzela ngakhona lo mfana. Kanti mangifika uye ngempela. Ngabe sengifonela amaphoyisa aseduze. Waboshwa kanjalo. Ngona nje lo nyaka. Into yenzeke ngoJanuary le. Even yavuka phansi, sangiqala phansi lesilonda savuka njengoba sengibhala nje. Lo muntu wangephula ngoba ngishiya ngimthanda. Wangephula okwesibili ngokufaka ingane yami efrijini. What if le ngane ngabuya seyishonile seyigogobele ya-ayisa? Akekho umuntu wayeyongikholwa. Kwakuyothi yimo ibulele. Yimo iyobhadla ejele. Kwakuyothi ngibulele ingane, ngaqeda ngabulala lo mama ngawumlahla la kungaziwa khona. Yimo ezoba necala. Ingakho-ke ngithi angibhalele la kunina nikwazi ukuthi mhlawumbe ningisize ngandlela thizeni ukuthi ngikwazi ukuthi ngidlule kulesi simo lesi. Ngiyabonga. Hayi babukele izinto ziyenzeka manje. Kanisiza ubhuti. Ngiyabonga.